This station is now the ultimate power in the universe. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go. Isiqeshana sokuqala sencwadi ebhalwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesithembiso. Umazwi wakhe elawini lakhe ulele phezu kombhede ufunda incwadi. Ntuli kwabini. Nine niphemba ngabele abanye bephemba ngezibi. Ngithe angithathele lipeni nephepha ngizwakalisa ubuhlungu benhliziyo yami ekuthenini sewuyalishiya leli labantu uphikelele edolobheni ngenhloso yokuyoqhuba izifundo zakho. Ungizwe kahle Sompisi. Kuhle kimi ukuthi uthole leli thuba elinqa izivele lokuthi uye enyuvesi. Lokho kusho ukuvuleka kweminyaka eminingi empilweni yakho nalabo sondelene nawe nabo. Kubala umndeni wakho kanye nami uqobo. Namanje ngazi ngingayibonga ngithini trust ngokukunikeza lolu xhaso njengoba mina nawe sazi kahle ukuthi bewungeke nje ukwazi ukuya ndawo ngesingawe. Ubuhlungu engibizwayo godide ilobo ukuthi lokhu kubeka apho ubuhlobo bethu obunomlando omude nomuhle kangaka. Phela kimi bese ufana nomfowethu uqobo. Inkinga nezinhlupho zami zonke bese ngizethula kuwena. Kanti bengazi ukuthi uma sewukhulumile kuzoba njalo futhi. Inhliziyo yami iyalubalubeka impela. Ininga ngekusasa lethu njengezithandani. Emveni kwesikhathi eside kangaka mina nawe siwasivuka sivika inselelo namatshe abeza mazamisa ukuthandana kwethu. Emveni kwesikhathi eside esingaka ngithembekile kuwena nawe ngokunjalo kimina. Konke lokho bekwenzeka ngoba bewuseduze nami kungikhumbuza njalo ukuthi uyangithanda nokuthi sinekusasa elihle elisilindile. Kodwa manje njengoba uhamba nje kusasa angazi noma ngisangakwethemba ngiphinde ngiyithembe yini nami ekuthenini siyolindana kuze kufike unyaka wesithembiso. Mazi uyazi ukuthi ngiyintombazanyana yasemakhaya eyiphumela kwaNdlwana. Anginanto esandleni eyenza ngikhetheke ngifaneleke njengalamantombazana asedolobheni oyakulona. Ngeswele ngisho imali yokuthenga amafutha okugcoba izitho. Kangakanani ke wona anamafutha okugcoba umzimba, awokugcoba ikhanda, amashiya, azabe ngisho nawo ukugcoba umlomo. Ngiyazi ukuthi uyindoda eqotho mazwakhe Ntuli. Uyiphilile leyo mpilo yobuqotho phambi kwami, ngaze nami ngakholelwa kuwena. Enginasiqiniseko sakho ukuthi uzokwazi yini ukuzibamba eThekwini. Ungilinde silindane kuze kube ukuthi ngikunikeza imfanelo zakho emveni kokulandela yonke imigudu efaneleyo. Ngiyazi ngithembisile izolo ngesikhathi sesihlukana ukuthi uzosigcina lesi sithembiso. Kodwa uvalo liyangehlula Sompisi. Amehlahle ngezela inyembezi. Angazi ukuthi kufanele ngicabange ini. Kodwa konke sengikunikela kumdali. Uyena ozohamba nawe nezinyanya zakini koNtuli. Bakuhlenge, bakuvikele, bavikele nezifiso zethu kuze kufike unyaka wesithembiso. Ngifisa uhlale wazi ukuthi sewazakhela indawo ekhethekile kule ntombi yakwaKhabazela. Angimbona omunye umuntu wesiliso yothatha indawo yakho kimi. Ngiyazi ukuthi ngikutshelile lokho. Kodwa ngithi mangiphinde futhi ngiqinisekise mazwakhe. Lono wami umzimba uyokwaziwa uwena kuphela. Nakule minyaka ozoyihamba ngizokulinda ngethemba lokuthi uzobuya siqhubhe indaba yethu. Umuhle Ntuli. Umuhle kwabini. Mphembo phemba ngabele abanye bephemba ngezibi. Ndlela kaSompisi. Godide. Yimini isicholo sakho. Uzolile. Umazwi akasukume ngejubane empedeni adonsa ithawula lakhe alithele ngamanzi asejekeni azesula ubuso. Aveza ubuso eminyango eqalaza ukuthi ukhona yini ombonayo. Lutho. Sengathi akekho. Aphume ngejubane agudla isibaye eyophuma esangweni. Agijime njalo samuntu obalekayo ayayoshona emfuleni ongezansi kwakubo. Aqhamuke ngaphesheya lokho egijime njalo afika ngaphansi kwesihlahla esikhulu elokho eqalaze njalo. Sekuyawalala.
Kudlula okungabafanyana kuqhubha inkomo kucaca nje ukuthi sebeyosivalela. Aqhweba umfana oyedwa. Lalela lana ke ndoda yamadoda, ngicela ungenela kulomzi ongenhla ufike uthi kusisa uzolile nanga ubhutumazi wakhe emcela la ngezansi. Kugijime njalo kumfanyana kuze kuyongena emzini owawungasenhla kwalawo umazi wakhe ayemkhona. Asale lokho eyaluza lapha phansi kwesihlahla kubonakala nje ukuthi inhliziyo iyabalisa. Congratulations, you are now part of the Progressive Force. Seqala ukuhwalala umazi wakhe selokho emile lapha phansi kwesihlahla eqala zenjalo ngakulomuzi okungene kuumfana. Abuya hlale phansi phezulu kwetshelele liseduze kwakhe. Yize kungasabonakali kahle kodwa ke kuyabonakala ukuthi umuntu wesifazane lo wogudla isibayo zophuma ngasesangweni. Amamathe kumeqaphela ukuthi yiso ngempela isithandwa sakhe uzolile. Eze sondela azafika eduze. Kakhabazela bese ngingasethembi ukuthi uzosihlonipha isicelo sami kwazise kade ngilindile lapha phansi komngamanzi. Eshe sukuma umazi wakhe etsheni esondele elulisandla eqhawula. Akhophozela uzolile abheke phansi kodwa selule naye isandla eqhawula. Hawu awuzi umazi wakhe. Kodwa uthi bengisangaphuma nje njengoba osabelo begcwele lonke igcekeleli. Phela mpemba lesi isikhathi sokuvalelwa kwemfuyo. Ngisho nobaba uma egcekeni ufuna ukuqinisekisa ukuthi zibuye zonke ngempela yini. Bengingafuniki ukuyidonsela amanzi ngomsele. Afaka umunwe emlonyeni sakuncele mamatheke ntshontshe umazi wakhe ngeso. Kodwa ngingasho nje ukuthi selokhu umfana efikile wangibizela eceleni engazisa ukuthi ungilindele. Inhliziyo yami ishaye ngamandla ngaze ngafisa singazi ukuthi ngabe sengilapha. Kungcono ke kodwa manje ngoba sekuhalele. Akekho umuntu ongaselamela njengoba silapha nje. Phela kangibele ngaphuma samuntu okhishwa isisu. Akekho umuntu ongazi ukuthi uma ukhishwa isisu ungabuya noma yinini ngaphandle. Bahleke bobabili kodwa beqinisekisile ukuthi bahlekela phansi. Kudlula ingelosi. Umazi wakhe ebuyisa inhlonze eshaya isikhwehlela. Khabazela. Ngiyifundile incwadi yakho. Ngawezwa namatshe ongijikijela ngawo kuyobela incwadi. Elingisuse phansi khize ileli lokuthi kuzwakala sengathi uyalahla ithemba ngonezi ngekusasa sesilisebenzele kanzima kangaka. Mhlawumbe kuzomela ngikukhumbuze ezolile ukuthi imini owazibika kuwe nokuthi sibambane kangakanani na kanjani phezulu kwezilingo nemimoya yezivunguvungu ebizamazamisa uthando lwethu. Kodwa kuwo lo umnyama sithandwa sami mina nawe sibambane kwaze kwaba manje. Umazi wakhe ekhomba phansi ngezandla zombili. Asondele elula izandla zakhe zombili nozolila memukele babambane babukane emehlweni. Akhophozela uzolile abuyisa inhlonzo umazi wakhe aqhubeke basabambene ngazi izandla belu babukene emehlweni. Mntakwethu sikhulumile siqedile izolo. Kungaba sengiqonda ukona nokwephuca umqondo amagama nezithembiso engizenze kuwe izolo. Nasemalangeni nje onke saqala ukuthandana. Kodwa ngiyafisa ukuqinisekisa ukuthi noma ngingaluwela uthukela inhliziyo yami ngizoyishiya nawe ngonezo wami omuhle. Adedela isandla sokunene amphulula isihlathi. Uzolile mamatheka Sompisi. Ngizizwa ngihlonipheke kakhulu ngalamazwi. Futhi abuyisa ithemba kimi lokuthi uyobuya uzongithatha ungenza umkakho ngokusesikweni. Nami ngiyethembisa amazwi ukuthi ngizokulinda kuze kube ukuthi ifiso zethu zempilo engcono ziyafezeka. Acwebe izinyembezi. Oh kazi impilo isizoba yini ngaphandle kwakho sithando sami. Asondelwe kumazwi amanga esiphongweni akhale kabuhlungu ezicindezele kuye esifubeni. Umazi wakhe embambatha naye secwebe izinyembezi. Hayi ungabe usakhala mntakwethu. Uma kufanele ngihambe ukuze impilo zethu zibe ngcono musu kungivimba ngomfula wezinyembezi engazi ukuthi sengiyofa. Lugobhoze nakuyo unyembezi alwesule ngesihlakala sejezi ayiligqokile. Namanje basagomoshelene.
aqhubeke. Ngizobuya Zoli. Amdedele amesula izinyembezi. Ngizobuya ngikwenza uMamkhize wami ngokupheleleyo. Amamatheke nonyembezi. Ngazuthi ngiyabona sewungikhiphela impahla ngokusesikweni. Weza wazongiqoma ekhaya. Adedela uZolile acosha induku yakhe phansi asuke samuntu ogiyayo. Awusuka madoda. Mina zawawusinkondlo sivunywe phansi safunywa phezulu sivunywe ngabamhlophe safunywa ngabaphansi nabaphezulu. Untuthwane ziyambiza phansi uma phela inqaba phezulu. Inkunzi emnyama iyasona ithona. Useyayaluza manje uyagiya uyaqephuza uZolile uselokhu emamatheke njalo namahlonyana. Amnqande. Ey. Mase. Nami ngiyalangazelela lolo suku la mina nawe siyothandana uDede. Ngazi isizwe lonke ngensizwe yanqobe yami inhliziyo. Lapho ngiyobe sengihamba ngicothoza, ngikhophozela uma ngizohlangana nezinsizwa zangakini. Ngiunyathele ngokuhlonipha umhlabathi ohamba abazali bakho nesigodi sonke nje sasophathe. Sengiyalibona nje lolo suku. Aphakamisa amehlo abheke isibhakabhakeni esasicwebe nezinkanyezi sicwebile. Kodwa phakathi kwalolo suku namanje kukhona itheko mazwakhe. Lugobhoze futhi unyembezi. Kukhona intaba namagqumazo kusitha amasonto nezinyanga singabonani. Itheko ndlela elizogwinya likuvalele nabesifazana abahle abesulekile abamehla amhlophe atheqwa amazinyalo uthotho Sompisi. Pho mina ngiyinike nje ngiumkhaya nje ozofunda athi angaqeda ibanga le10 kuthiwa ngihlale phansi ngilindele umendo. Owe. Yeka nini ngesambane sone samba umgodi asangawulala. Mkhize. Kabazela kamavovo. Kunezo khanya amasesweni njengelanga. Mhlame yaphelele etsheni ngokubadapunela. Ngivumele ngingabe ngisakwethembisa lutho ngaphandle kokuthi ubunsizwa bami buyokwaziwa nguwe. Njengalokhu nawe ubuntombi bakho uzobugcinela mina ngize ngibuye. Ngiyahamba ke kusasa Zolile. Ngizokubona umikole seyivalela amaholide okuqala. Kodwa ngiyethembisa ukubhalela incwadi ngiyiphathisa benyukayo abeza ngapha. Uyoyithola kudadewethu uThabile. Sekuhwalela impela. Bangane begomoshelene kuse ngazuthi abafuna ukudedelana. Kusenjalo kuzwakala izwi lowesifazana. Zolile, hawu. Zolile. Uphi kanti lo mntwana? Nangu umuntu ezofelwa ingane ngenxa yesisu. Zoli. Badedelane behlukane bengasavalelisananga. Nomazi wakhe akhwabuzela boneze ngayo. Ngilapha mama, ngilapha. Egijima enyukela ngasekhaya.